Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu yasePhakameni. Sesingene ekuhlonipheni imini enkulu eyahlonishwa ngubaba wethu umenzi wezulu nomhlaba. Ekuqedeni kwakhe ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke, umtumiseni udumiswayo. Manazaretha Mashenge inkosi yasePhakameni sesihlalweni. Ngibingelela abafundisi abavangeli abashumayeli. Ngibingelele umdlunkulu wasePhakameni nomdlunkulu wasebukhosini bakuleli laKwaZulu. Nabakhokheli nehamenti yonke engcwele. Manazaretha kuyesinda kulukhuni kwasatshe. Kodwa ke uNkulunkulu esenathi sakwenza umncanyana okungenzeka ukuba ushembe usivumele asikwenze. Ngicela ukuthandaza umthandazo wami omfushane amasekendi amabili ucela inkosi yasePhakameni bayinganishinga yedwa. Ngiphakamisela amehlo ami kuso isihlalo sobukhosi. Usizo lwami liyovela phina, usizo lwami liyovela kuyona inkosi enkulu yasePhakameni ushembe. Manje naphakade. Amen. Ngiyayikhetha inkosi yasePhakameni. Inkosi yehla yezulwini, yezulwini yaka. Ngicela ushembe ngiphelezele. Kule ndlela engihambayo ithanda ukuba ukhona phezu kwami. Kodwa ushembe mayikhona mhlambe kuzohambeka. Bantwana benkosi
balungile baba Nkosi yamakhosi. Ngizocela ukuphuma ngithi phecelezi kancane kuloko mhlawumbe ongabe mhlawumbe ubaba ngakulindela emlonyeni wami njengomuntu oqalayo ukuvula umlomo phakathi kwamaNazaretha engaka. Namakholwa nje wonkana alindele ukuthi azozwani njengomuntu wazalelwa kwenye inkonzo. Ngiyinzalo yamaKristu, ngiyinzalo yamaKristu, ngazalelwa kuyona, kodwa kwafika isikhathi. Kodwa ke lokho ngiyobe ngixoxe ngenye imini. Namhlanje ngicela ukuthi phecelezi kancane njengoJosaka. MaNazaretha amahle, mhlawumbe kuzonijabulisa lokho engizoya ngakho, ngoba kusewunikeza inkonzo yokuNazaretha. Kuthe sengikhona nje eminyakeni ecishe u4 ngise inkonzweni yobuNazaretha, kodwa kuhamba kwakhona la ngingasikhona ukuthi konje lenkonzo ngiyaphi nayo. Ngabona izinto eziningi engingazazi, kodwa ngase ngithi hayi ngiyabuza kwabanye ozakwethu bangiphendula, kodwa bangenelisa kahle. Ngase ngithi hayi ngoba iBhayibheli likhona eliyi-constitution yokukholwa, ngizozibonela kulona ngoba ngenelanga kahle ngempendulo engiyitholile. Ngaqala kulona isabatha leli esiliguqele lapha namhlanje. Kwasho ukuthi phela nje likhona isabatha ezincwadini eziningi lapha eBhayibhelini, kodwa bengiye ngifunde nje ngihume kube into engasho lutho. Kodwa kuthe uma sengicingisisa kahle ukuthi yini eyenzeka lapha esontweni lamaNazaretha uba kuze kukhonzwe ngesabatha, ngoba mina ngazi ukuthi kukhonzwa ngesonto, kuthiwa inkonzo yesabatha yashintsha ngesikhathi kuvuka uJesu ngesonto yabe siyayekwa. Pho lapha wahlala kule nkonzo endala. Kodwa khona lapho ngathi uma ngifundisisa ngazangeza ngathi sisuka nkungu emahlweni yami ukuze ngibone itsike yangishisa kwelakithi yangiletha lapha eNazaretha. Exodus 35 verse 1 to 3. Suka nkungu yemehlweni yami. Wathi kubo yilawa amazwi awashoyo uJehova kuba bagcine kuyosetshenzwa izinsuku eziyisithupha, kepha olwesikhombisa lube usuku olungcwele kini, isabatha lokuphumula kuJehova. Lowo osebenza umsebenzi ngalo akafe. Ningabasa umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha. Amen. Leso sehluko namavesi lawo ngithanda ngifundele wona angeza ngawafunda kabusha. Ngase ngiyayibuza ukuthi lapha kanti lakade ngikhona ningasho ukuthi intombi uma yaseyale isoka yalicaya lidala. IsiZulu baye bajwayele ukusho njalo, kodwa yikho nami into engayenza. Ngoba kufanele ngikhulume engikubonile nengikubonayo nengisazobona. Ngathi uma ngibheka le ncwadi sengibukisisa kahle ngoba into uma ungayazi
engqondweni indaba yesabatha ngase ngibona hawu kanti isabatha leli njengoba ligcinwe eNazaretha nje ngempela lingumkhosi kaNkulunkulu insika yokukholwa ngase ngizobuya ngizothola funele uIsaiah 56 verse 2 suka kungu ubusisiwe umuntu owenzayo lokhu nendodana yomuntu ebambelelayo kukhona ogcinayo isabatha engaloni nosibambayo isandla sakhe ebubini bonke. Amen. Ngathi mase ngithola leyo yesibili ngoba vele ziningi kodwa nje zona zombili zangiqeda base ngiyabona ukuthi nakho la kufanele bangibe khona ngihlale khona. Kodwa bona amaNazaretha amahle ngase nginokungabaza ngingazi ukuthi kwenziwani kangaka kanti kule nkonzo. Ubusisiwe umuntu obambelele kulokhu nendodana yomuntu ebambelele khona ngakhula ngingumKristu ngazi ukuthi indodana nomuntu kuthiwa nguJesu Kristu. Ngathuka sengizwe iBhayibheli lithi umuntu ubusisiwe nalowo obambelele kulokho nendodana nomuntu ebambelele khona ngase ngibona ukuthi kanti amaNazaretha abambelele kulokho kubambelele uJesu Kristu. Ngase ngiyazibuza ukuthi pho kade ngingumKristu kade ngingayenzi kahle imithetho kaNkulunkulu. Ngase ngithi hayi ngiyahlala la ayisuka inkungu emahlweni ami. Oh zazi nganyani into ezimhluphayo. Ngasuka lapho amaNazaretha amahle ngahlushwa indaba engibone yenzeka njalo ngoJanuwari usuka kuyentabeni ehlangakazi ngangazi ukuthi kwenziwani kuleli sonto kodwa ngathi ngiyabuza izimpendulo azangelela ngaphindela eBhayibhelini. Ngathi iBhayibheli ngitshela ukuthi uthini kwenzekani sahamba sase samaboko enyaweni yini lesifunayo. Bantwana benkosi ngasuka lapho ngayi eBhayibhelini nangitshela iBhayibheli ngisiza ungifunele amaHebheru 12 uqale kuverse 22 ugcine 23. Suka kungu entabeni iZiyoni nasemzini kaThixo ophilayo iJerusalema eliphezulu nakoba izigidi umhlangano wezingelosi nasebandleni namazibuko abhaliwe ezulwini nakumahluleli uThixo bonke. Amen. Nakuyo imimoya yabalungileyo abapheleleyo. Amen.
ngafika ke lapho ngathola ngase ngibona lokholwa kobuNazaretha kwasekuphameni kugcile enkolweni kaNkulunkulu. Akukho izinkolo ezikhona nalezi engiphuma kuzona ebezihloniphekile engebe ngazi ukuthi ngikholwa enkonzweni uqobo ngoba ngangisenkonzweni yamapresbyterian eyayifonywe hayi lakwaZulu yayifonywe eScotland. Sasithi uma sixoxa nezinsizwa ezikholwayo ngizibona ukuthi ngibambane ngumfundisi impela uqobo lwakhe ngoba ngikholwa enkonzweni ebesonta phansi kwezihlahla, ngikholwa enkonzweni enezindlu zamasonto kanti uNkulunkulu umfishane lapho. Ithi lapha niselapha entabeni, ithi kuNkulunkulu ophezulu ezulwini, ithi kuNkulunkulu owazi zonke izinto nakwiJerusalema nasezulwini, ngoba uNkulunkulu akahlali emhlabeni, uNkulunkulu uhlala entabeni. AmaNazaretha ayingcwele uma esuke enhlangakazi eholwa inkosi yawo asuke yothola imithetho kubaba umprofeti wabo esoNkulunkulu abese uthola unjengoba unjalo ewudlulisela kubantwana bakhe. Naye ngeneseka uma ngibona indaba eJerika 4 verse 1 to 4 what? Bathi uma ngibheka indaba base ngibona ukuthi iyaphelela iyelela ayikhona noma ngabe wena sabona kahle angiboni kakhulu. Yeah, Micah 4 verse 1 to 4. Kuyakuthi ngezinsuku ezilandelayo intaba yendlu kaJehova iyaqiniswa esihlokweni sezintaba. Yona izophakama kunezintaba kuthi babambelele kuyo abantu. Futhi izizwe eziningi ziyakuza zisho ukuthi zanini sikhuphukele entabeni kaJehova kuyo indlu kaThixo kaJakobe, yena wasifundisa ngezindlela zakhe, thina siyakuhamba emkhondweni yakhe, ngokuba umthetho waphuma kulo iZiyoni nezwi kaJehova kulo iJerusalema. Kothi abahlule abantu abaningi alungise izizwe ezinamandla ezikude, kuyakuthi bakhande izinkemba zabo zibe amageja nemikhonto yabo ibe yimimese yokugenca. Isizwe esikuphasa isizwe asikuphakamisela isizwe inkemba. Amen. Yebo. Hayi. Ngafika ke eNazaretha ngase ngiyabona ngiyakholwa. Ngase ngiyabona ukuthi lokukholwa kobuNazaretha ikhona khona. Akukho okunye futhi engizokuthola. Ngoba ngisuka lapha sengila. Sengifike khona lapho uNkulunkulu ayithande khona ubangisi. Ngithe ngiyonitshela ngelilanga ukuthi kwenze njani uba ngize ngiqabule isuke enkonzweni yakithi engangikhonzile. Owayethi umuntu uma embuza athi ukhonzaphi, ngithi ngikhonza ePresbyterian Church of Southern Africa. Konke lokho kwaphela kwaba yize ngoba ngabona ukuthi ngake kungisize ngalutho ngoba intaba yasenhlangakazi yona embizela kuyona ngoba inomthetho wonke. Namhlanje ngafika ngo-1996 abantu babengebaningi kakhulu, kodwa namhlanje sengiyabona ukuthi izizwe ziyagobhoza, igobhozela khona njengoba kusho iBhayibheli. Pho yini engabe sanginyakazisa? Nawe engabisanginyakazisa. Nawe ungakawugqoka umNazaretha, thathi isinqumo namhlanje. Ukhethe ubuNazaretha ngoba ibona obuzogcina. Ngizokutshela ngesinye isikhathi noma ekugcineni uma uNkulunkulu wasekuphakameni esangivumela. Wathi khona lapho uNazaretha ngisela khona kokubheka ngisize ngincwadi yemisebenzi 3 verse 1 to 10. Misebenzi 3 verse 1 to 10.
Usufuna futhi imisebenzi 24 uzofuna lapho uverse 5. Imisebenzi 24 verse 5. Ngoba usuka lapho eNazaretha ngabe sengihlola izinto ezinkothe ezinye angizuzisho kodwa nje lezi ngizishoyo ukuthi ize nazi ukuthi umfoko amanana zimbambile samhlalisa ebakade selokhu efunafuna ukuthi kanti le nkonzo engiyikhethile injani yona yaba lezinto ezithe phecelezi kwezinye inkonzo kanti ngithithwa yikho ngoba kuye kuthi mase kuzosa kube mnyama kakhulu. Uma usuyitholile incwadi imisebenzi 3 uPetro noJohane bakhuphuka kanye kuya ethempelini ngehora lokukhuleka elesishiyagalolunye. Wathola umuntu oyisishosha yilokhu wazalwa. Bambeka imitha ngemitha esangweni lethempeli okuthiwa lihle ukuze acele imali kwabangena ethempelini. Wabona uPetro noJohane beza kungena ethempelini wacela imali. uPetro wabhekisisa noJohane. Amen. Ngibona isikhathi yangishiya baba. Kulungile usayifundisa sengizoqedelela. Ukuthola lapha kuleli thempeli kwakuyithempeli lokukhuleka njalo ngosuku ngethola lesishiyagalolunye zali kwakhushuka kuyakhuleka kodwa kuthiwa uPetro noJohane bathi babeqhamuka amadoda ayephethe uNkulunkulu amabheda ayephethe ukukholwa kuthiwa lesishosha esasithathwa sisethempelini sibekwe sitsenzela ukuba sithole otikana kwabangenayo. Kuthiwa lesishosha sabona insizwe ezinhle kunezinye sayigqolozela sayibheka kakhulu sacabanga ukuthi mhlawumbe singasethole noma 500 rand esizweni inye senza 1000 rand ngesikhathi esisodwa. Kodwa lamadoda oshongo ukuthi nansi imali yiza emasha fanele uba nezimali eziningi kodwa ayicwetshezeliswa yizwi likaKristu waseNazaretha. Athi lamadoda bayibheka nedoda athi sibheke nayo yawabheka ibona ukuthi ikhulu ezokwemukela kodwa ayinyikanga lutho athi wasiphethe lutho athi siphethe uJesu waseNazaretha sukuma uhambe. Uthiwa wasuka uPetro wayisizwa elekelela wayidonsa ngengalo bathi kwaqhuma imisipha yathi uma izwa lokho ayibangisanakana namali yabo yathi ubani lo engimbonayo oyimina oseyihambela. Bathi yathuma yakalatela yayaphambili yashona ethempelini yangena bayibheka abantu bathi ngubani lona kwathiwa yilona kade ehlala esangweni esinqibi. Oh maNazaretha zayisukuma isinsizwa zaseNazaretha zakhuluma ngoJesu Kristu waseNazaretha yasukuma. Ukwandela isonto njani bakithi? Yathuma isiphakathi insizwa ingasafuni uma isigcumagcuma beyibuka imemeza abanye bebuza bethi ngoba nabakusindisile kodwa yilokhu ithe nje yibo laba abakhulume ngoJesu waseNazaretha. Suka kungu yemehlweni yami esashumayela ngokulunga. Simfumene lo muntu eyishinga evusa umsindo kubaJuda bonke abasezweni lonke
inhloko yohlobo lwamaNazaretha walinga nokudumaza ithempeli sambamba. Amen. Bakithi ngiyangidlula le ndaba. Ngike ngayihlupha amaNazaretha, ngafunda iBhayibheli, ngafundisisa, ngenzela ukufuna ukubona ukuthi esikhathini sonke lesi bengiye ngilifunde kanjani. Ngathola ngithi ngifuna ukubona ukuthi likhona yini ibandla emabandleni agcwele wonke umhlaba lo elibhaliwe lapha eBhayibhelini. Angilitholanga. Ukhona wakulithola? Kodwa iNazaretha likhona. Wase kuyagcwala ukukholwa kwami kwaphelele. Bathi lensizwa sifumene iphithizela umhlaba. Itshela abantu okungesikhona ngoba namhlanje kusasho njalo. Kuthiwa amaNazaretha adumisa abantu. Uzongizwe ekugcineni mhlawumbe futhi uzobe ubona ukuthi hawu kanti umanani uthini. Namhlanje useyinkinga. Bathi lensizwa ishinga. Ngoba ngithi uma ngifunda amaphepha angikuncomi lokho engizokusho. Kodwa kona ngiyibona ukuthi isukile into yomuntu wayenza into ngoba igagade liyasuka kwasha amaXhosa. Ngithi uma ngifunde iphepha ngithole kuthiwa insizwa yaseNazaretha ithema ishumayela esimeleni. Waba khona iphazamisayo yasiyadinwa. Yafindi kuningi eshamuntu. Ngiyengibona yakho nakonakele. Kodwa uNazaretha besebusukile kumuntu. Ngoba uNazaretha umuntu uhlala kuye. Njengoba nje kushiwo lapho kuthiwa ilishinga lensizwa. Waye iNazaretha uPawulu uyinhloko yohlelo lwamaNazaretha. Sho njalo incwadi. Suka kungu yemeshme yemeshkeli amingi ngafuna okunye ngathi kwenziwani lapho lokhu kuthiwa siyayikhumbuzweni yini indaba ngoba noko ngisibona isikhumbuzo sephasika kodwa ngithi mangithi ngisesikhumbuzo sasephakameni kubone kungefani ukwenza ngabuye ngayihlupha ngathi ngiye eBhayibhelini amaHebheru 13:7 uzoyithola lapho le ndaba ngayihlupha ngathi Nkosiyami ngisize inkinga ngiyithole kodwa ngizuza isho zonke ngayithola ngibeke nezi nje uba nazi ukuthi lisenkonzweni kaNkulunkulu ophezulu hayi uNkulunkulu ophansi. Mawusuyithole lokho amaHebheru 13:7 bakhumbuleni abafundisi benu abalishumayeza izwi likaThixo niqonde ukuphela nokuhamba kwabo nilungise ukukholwa kwabo uJesu Kristu yena izolo. Amen. Into verse 7 ithi bakhumbuleni ababelihola bentshela izwi likaNkulunkulu njengalokho ngikubona la ePhakameni. Ngangiya nasenkonzweni yamaKristu ePhasikeni. Ngangiba ngomunye wayeqokelwa amazwi ayisikhombisa. Kodwa ngithe mase ngilapha ngayicinga kahle lento ngathi
amazwi ayisikhombisa ayesho uJesu esesiphambanweni esefa. Kodwa asikutholi ukuthi isikhathi esiningi wayethini kushunyayelwa sibhile eBhayibhelini asikuthole emlonyeni yamaKristu. Kodwa la eNazaretha makuyizikhumbuzo umehluko wabalapho nguthola uphume emlonyeni yabo abadala uzobethi inkosi yasephameni enjala ugaqalela ubathiya ngangenguzwe ekhuluma ingane ngoba phela sekusikhathi sokuba sebegugi athi ngangibuzwa ekhuluma ethi abantu uma sebefika elangeni bachaza into zelanga abantu uma befika enyangeni yezulu bachaza into zenyanga yezulu ngathi mina angikaze ngithole laphana kuthiwa uJesu wayenjani kodwa kufunde eBhayibhelini abalandeli bakhe abazi ukuthi wayethini. Ngase ngiyibona le ndaba ukuthi isikhumbuzo-ke ithi bakhumbuleni ababenihola ithi ngiyayifunda lenkambo yabo ngiyakwazi nokuphela kwempilo yabo yingakho lokhu kufanele banikhulume ngabo. Besekini babethi anganifuneka nikhulume ngalokho ukuthi besekithi babethi kunje kodwa pho uma uzolandela ulandela umuntu ongamazi ukuthi wayethini ngesikhathi ekhola uzokwenzani ngaye. Yebo maNazaretha mahle. Ngabe ngazibuka ngathi mina ngimfomanana mina. Ngimuhle futhi. Mawuthanda ungathi muhle futhi. Ngase ngithi mina seNazaretha. Sesizongcwatshwa ngekhasethi. Ibhoki ekhulu. Sengizongcwatshwa nje ukufaka ngaphansi kwenhlabathi. Ngase ngithi mina engathi ihlazo leli lizokwenzeka mina kodwa ngase ngihlehla ngibele eBhayibhelini. Job 17 verse 13 to 16. Ngakayithola indaba engitshelayo ukuthi njengoba ngilapha nje bengingayifanele ikhasiketi noma ngabe nginesikwili noma ngabe nginezimali eziningi ikhasiketi kayinangenza lutho ngoba ngiphambene nomthetho kaNkulunkulu. Okufanele ukuba ngenze lokhu okuthandwa uNkulunkulu. Job 17 was 17 verse 13 to 16. Uma ngihlale ithuna lindlu yami ngidlalile umbhede wami ebumnyameni ngithe ekoleni wena waba ubaba ngithe ezipethwini wena waba umame nodadewethu. Liphi ithemba lami na? Ukwethemba kwami ubani obonayo na? Lapho sesiphumula kanye othulile. Amen. Ngase ngiyeneseke. Ngase ngibondoyi. Noma bengizibonke ngubani minjani ngakanani kulungile ngenza umthetho kaNkulunkulu. Nale nyama yami yolala lapha kufanele bayilale khona ngokomthetho kaNkulunkulu. Ngabona abantu befika lapha nami bengitshela bethi hamba lokhipha abantu bakini ebhokisini enkosini yasephakameni. Nami ngakwenza lokho. Ngase ngibona ke mina ukuthi senginenhlanhla ngoba sengiyolala ngomsa wokulala komuntu. maNazaretha amahle ngathi kuma ngifika ngidlula lapho ngase ngithole inkanakana engiye ngithi uma ngishumayeza umuntu nalabo engisuka khona ngithi woza kumina sambe sikuphakameni athi hawu athi ngiye kuleli isonto lenu lefa ngithi mina yini ngishoyo athi ngalisonto lasekuphakameni kusuka indodana kusuka isekuhlala indodana kusuka ngathi ngithi mina ayinkosi yami namba abantu bengihlupha Levi 16 verse 30 to 34 kanisozo namhlanje uthi uNkulunkulu uthi suka Nkulunkulu
ngoba ngalolo suku umpristi wonihlawulela anihlambulule nize nihlambuluke kuzo zonke izono zenu phambi kukaJehova ngoba kini isabatha lokuphumula anozithoblisa ngomthetho phakade umpristi ozakugcotshwa amiswe abe umpristi esikhundleni sikayise kahlawule ambathe izambatho zebhadi izambatho ezingcwele ahlawulele indawo engcwele ahlawulele ithabanekela lokuhlangana nelathi ahlawulele abapristi nabantu bonke besizwe amen ngafika ngakholwa ngabona ikhasi lokho ebenginishelele kona ngathi cha ukweleza incwadi ngathi mina hawu ubani usangitshela ukuthi isonto lami engilikhethe ilanga libalele isonto lefa nakho nje umphisi udodwa adodana esikhundleni sikayise kanti yini efuna abantu bathi uma bevila ukufunda iBhayibheli bese behlupha thina umphisi udodwa adodana esikhundleni sikayise njengoba silapha nje kuyisabatha nawe ungeleli iNazaretha hamba namhlanje ufike usho ukuthi ingabodlala ngamaNazaretha ayenzani ukulunga kweBhayibheli nilifundisise nenze njengoba kufanele ningadonswa ngamakhala ngamadoda asuka overseas afuna ukuzodla izwe lenu namanje akasuki kunini mina ngiyayibongela ngoba ngasheshe uNkulunkulu wangisiza ngeke ngisho kwaba kuhlakanipha wami kodwa uNkulunkulu wasephakameni wahlangana nabakithi bangithola bangidonsa ngiyayibongela mina kanye nendlu yami sengicelela abakithi ubabeze hawu kodwa kunokodwa nje ebengithanda ukuthi ngushiye ngicela ungixolele Nkosi yamakhosi ngisacela ukuthi ngikubeke lokhu ngoba nami kube izindlebe zami ezezwa kabusha uma ngikuzwa ngezwa kabusha ukuthi kanti izintingi izindaba laphezweni ushavungu wabantu bonke nawo ngamaNazaretha nawo ngesona ungowabo uyabasiza uyabaphilisa ekuguleni nasekufeni kwathi ngelinye ilanga amaNazaretha amahle ngahlangana nensizwa kwaMasibuko lapha eNdinda uma uthanda ukuya ungaya nje uma ukhuphuka ngomgwaqo weLundi naye imizi yakwaMasibuko ngasesandeni saka-right ujikele khona uthi uMasibuko bazokutshela wayesonto i-African Gospel isonto lalinamandla likhulekela abantu libashaye ngezandla baphile kodwa uNkulunkulu wafika wamenzela inqaba uMasibuko wagula uthi kwakungeminyaka yawo 1960s wagula uMasibuko wayiswe empangeni esibhedlela uthi ngaleso sikhathi wayeselibhungwana wayenabantu bamaNazaretha bakoSikhawini ababe nezimpikiswano nabo bethi bona banoNkulunkulu ophilayo athi nimthatha uNkulunkulu ngoba thina sinoJesu simaziyo athi namaNazaretha athi sinoShembe esimaziyo wasiyagula lo muntu esiyempangeni hospitali wasiyalala khona walashwa abangasuka ukufa walashwa abangasuka ukufa uthi kodwa ngenye imini wabona isimanga wathi kwakathulele uthi kwafika umuntu uthi wasibona sehamba sengathi khona ukhala oluhambayo ajahile kulo uthi kodwa kwaqhamuka igovu lenje emnyama uthi lamisa lamkhonkotha uthi ngasabathe ngiyale lamvimba ngasabathe ngiyale lamvimba uthi ngase ngiyama uthi kwaqhamuka indoda esindala nje uthi yayibhilibheshu elihle ithi gqokile kodwa ingagqoke eNazaretha uthi yayiphethe ikhabanga nayo ihamba idiyayisa uthi ngathi manje ngibheke ikhabanga ngalithola yenziwe ngegolide lapha phezulu uthi yathi yensizwa kithi uthi ngathi mina yebo uthi wasethi uyaphi uthi ngathi ngingakaphenduli wathoza sambe uthi lo muntu uthi ngathi ma isuka lensizwa ihamba nami uthi ngafika ehholo elikhulu engingalazi ukuthi
nganifanani uthi ngangizazi ithombe zoshembe ngangiye ngiyibone ngesikhathi sezipikiswano noshembe nabantu basephakameni uthi ngangisazi isanga isithombe solona ukuthomba umqalo wendlela uthi kodwa ngamfica enqika odongweni kuleli holo elikhulu emalasi uthi lensizwa enqika odongweni uthi baningi abantu phambi kwayo umqalo wendlela uhlele esitabeni esijikayo esishona lapho uthanda ukuya ngakhona uthi bathuma engisuka uthi wasedimana lapho wathi wena ngizoyikhuluma indaba yakho wathi mana lapho uthi ngase ngiyama uthi yasingishiya lensizwa ebekade ngize nayo yanyamalala uthi yasisuka lensizwa emqalo wendlela uthi yathatha ibhuku layo elalilikhulu lingange exercise elikhulu uthi yalivula yathi sengiyaqala manje ukusebenza sengiyababiza abantu ngezigaba zabo laba babe phambi kwakhe ababe inkungu nelanga uthi wasebabiza uthi waseqala engakabizi uthi wasevula umnyango owasesandleni sakwa-right uthi bavula umnyango uthi kwaphuma ilangabi elalikhotha abantu bengaphandle elalishisa lisibanga uthi kodwa umqalo wendlela uhleze eduze kwawo lo mnyango akakuzwa lokushisa uthi kwakubashisa abantu bekhala uthi ngaphakathi ukumayemaye nangaphandle abantu bekhala bethela isandla beyangena kodwa bengaqhutshwa muntu uthi wathi nje ngifuna izoni ngifuna zingene uthi bangena abantu uthi ngesikhathi sebengena wayengababhili wayengababali nakwabala wayezibukela isandla sakhe kuphela uthi bathi babephelelabo uthi wasibuyisela isitapha wase futhi esethatha ibhuku wasethi manje wasethi ngifuna iziphini lezifebe uthi bakhala abantu wathi nabathakathi bonke ngiyakufuna uthi bakhala abantu izintombi ezinhle ezazigqoke odangala uthi ezinye zibelethe izingane ezinye zishisa amawikazo uthi zangena uthi kodwa wayengababheki nakubheke ngababali nakwabala wayezibuyela isandla sakhe kuphela uthi bathi babephela futhi labo wasevula umnyango ophansi uthi wasevula umnyango phansi wathi bayevula lo mnyango phansi wathi gebhekeqe wathi manje sengifuna labo nje abangazange bone noma bengengcwele abangazange bone uthi wavula uthi kwaqhamuka ibhuku elimnandi elalithambuka kahle uthi bangena abantu wathi ekugcineni wathi ngifuna abangcwele wavula umnyango engcwele uthi zangena into wasabantu uthi kodwa bake bancane yasho iBhayibheli lithi ukungena ezibeni kungangongena kwentambo enalithi uthi babe bancane kodwa le nkungu nelanga ingene yonke kule minye iminyango engayikhona uthi kolomfana wesibuko uthi ngahamba uthi ngabona sengiphaphama uthi ngabona ukuthi ushembe ungisizile uthi kwaphela insuku ezimbili odokotela bangikhipha ukuba sekuphelile uthi kwasikwenzeka-ke lilanga sephela iminyaka nje eminingi naye sakhohlwa ukuthi kodwa wayesizowushemba uthi kwasekuqashwa ibhasi alikhondathelayo laya eJudiya esontweni uthi wafika uthi kodwa ngangingasayenzi impikiswano namaNazaretha kodwa ngase ngithulile ngoba ngase ngibonile ukuthi bese ngifile ngizosowushemba uthi wasuka lapho wathi wayefika eJudiya wayilalela ebhasini ngesabatha ekuseni nasemini wayilalela ebhasini uthi wathi lesonto sekuyemgidini ekuthi ngabona abantu behamba bayemgidini uthi ngangizwa isigubhu seziduma nakho konke okuzifo jolo okuduma emgidini uthi ngathi nama-ke ngiye uthi ngithe mase ngiseduzane uthi ngabona kukhona isambulelo esikhulu ngabona abantu belokhu beyotshobela phansi kwaso uthi ngabuza ngathi mina kwenziwani laphana uthi bathi abantu inkosi yasekuPhakameni ibuka umgidi kodwa futhi nabantu abathanda ukuyonikela bayala uthi ngasuka lapho ngayakhona ngakhumbula ukuthi konje ushembe wangisindisa
uthi ngathi mangiza uthi yasukuma inkosi yazihamba ngeenyawo yathi hey yathi kade ngakulinda wena yathoza lapha sukuma yathi kade ngakulinda yathi sukumela umuntu uthi ngazikhomba ayishaya ngathi mina yathi inkosi yasePhakameni woza uthi ngathi mangifika yathi kade ngakulinda wena ubuhlele ipho konke lokhu ungezi uza kumina engangakutshela ngathi siyohlangana emhlabeni uthi ngathi cha baba angikwazi kodwa ungazi awukhumbula ufa awukhumbula uvinjwa igovlenja wathi yebo ngiyakhumbula wathi wo mfana wami khohliwe kwakuyimina ngangiyinja namhlanje ngushaya wathi hlala lapha ngizobuye ngikhuluma indaba yakho uthi bayenza abantu bazonikela bezibika indaba zabo uthi ngakukunye engangikuphawula ukuthi babethuma bekhuluma angabanaki ayibukela umgidi kuphela uthi kodwa kwakuthi umuntu masefanele ukuthi amtshele ukuthi hamba wenzeni wena amtshele lokho ngingazi ukuthi uze kanjani ngoba ube busy ebuka umgidi engamnakile uthi ngase ngibona ukuthi nangu uNkulunkulu uthi wathi uma kuphela lapho ngesikhathi sekuphela uthi wasedozala wathi yakholwa uthi ngathi yebo ngiyakholwa wathi usondaphi wathi ngisonto African Gospel wathi kusukela namhlanje hlukana nalento wathi hamba uyesontela lasemakhehleni oyihlomkhulu bathi angikutshela ukuthi yalapha hayi Nazareth hamba ya esontweni lasemakhehleni ilapho ke la ngifike ngibona khona ushembe uNkulunkulu wabo bonke abantu kuthi uma ngicabanga ngizibuza ngibheka ngibona ukuthi akukho la uyofika khona hey wema Nazareth ake ngixoxe indaba ibe njani abalandela amaphepha bazokubona lokho bazokuvuma lokho baba Nkosi yamakhosi ngiyaxolisa ukuthatha isikhathi sakho bazovuma lokho namhlanje siyesifunda amaphepha ngizwe umlando uthi mina kufuneka eNazaretha u7 umuntu ngamunye lezi ngicabangeke manje ukuthi sesifikile isikhathi lesi esasishwe inkosi yasePhakameni ubuKristu buyacabana ngiyazibongela ngoba bucabana sengiphumile sengasekho uyacabana mangifunda iphepha makhulunywa ngezimfihlo ezinje angizuzisho abalandela amaphepha bayazibona bayazazi ubuKristu ufike lapho uzophela khona lebi Nazaretha okwathiwa ithengeni ngoba bazoliphuca abantu nami ngosho ukuthi angitshela uthathe wayengayithenga libe mningi ngoba wayetsheliwe mina ngizeke ngayithenga ngizwe ngendaba hawu uNazaretha amahle wathi ngenye imini ngalahlekelwa izinkomo ezingufonga hamba ngazifuna lapha ngaphetsha kwemfolosi ngathi uma ngizifuna inkomo ngadiyala ngabona ukuthi angizitholi ngabuya sengiqonda ukuya ekhaya ngafika esitolo kwababaso ngazama ukuthola idriki ngifuna ukuthola amandla ngathola indoda engumageba uZulu walapha ngaphambi kokwamagqumo esitolo yayiphuza utshwala bayo noma kuthiwa sithi thina upikiliyeza umkhozo ngayithola lendoda iphuza wathi ngoba ngiyamazi loZulu ngasondela kuyena umageba bathi indaba ezitha ukundile umuhle unetshebe ufanele ukuba iNazaretha kodwa umkhozo pho iwona usuphoxa kuphela kwawo wathi umageba hawu emanayo wathi mina ngiyamazi uNkulunkulu wasePhakameni wathi yizwe ngibona ngiphuza umkhozo ngiyamazi futhi ngiyothi mhlawumbe uthi angikholwe ngiyazi ukuthi ngiyoya ePhakameni ngathi mina hawu Mageba ngabe ngihlala nekani lami lapha likadrinki ngathi Mageba awungitshela ukuthi uzothi wena wazi uthi ngiyamazi mhlawumbe ngaphezulu kwakho ngathi mina hawu Mageba sengize ngawumfundisi ePhakameni ngangimfundisi nasePresbyterian kodwa manje sengizotshelwa wena ukuthi wazi ushembe ngaphezu kwami ngathi awungixoxele indaba ezitha ngizokhona ngizohluma khona wayithatha-ke umntaka Mageba indaba uthi ngelilanga elele wafika iphupho eyayinqaba lapha athuma ebheke entshonalanga wabona amadoda amabili ayendawazi uthi kodwa kulamadoda wathuma wabheka ayehamba lapha ekupheleni kweyintaba wathuma wabheka wabona enye
bafika bethi bayede, abanye bethi uyingcwele, abanye bethi bayede, abanye bethi uyingcwele. Uthi ahamba lamadoda eqhamuka entshonalanga azawojika empumalanga, aphinda futhi umhalaliso ulokhu ushilo, uthi azajikeleza izikhathi ezintathu. Uthi kodwa uthi ngesikhathi sajikeleza kwaba khona ukubuzwa umbuzo esenqalazama uthi ngelikabani, kwathiwa uyakubona yini lokhu okwenzekayo? Wathi ngiyakubona. Bathi kwenzekani? Wathi ngibona laba bantu ababili. Bathi kodwa omunye ngiyamazi. Bathi lona omunye angimazi. Bathi awumazi ukuthi ubani? Bathi cha ngimazi. Bathi uyawuzwa ukuthiwa khona uShembe? Wathi yebo ngike ngizwe. Bathi yena uShembe. Athi amadoda uma eseqala umjikelezo wesine, yasiyaphela isithombe senkosi yakwakhetha omthandayo. Ngizosho kanjalo. Uthi yasisala intokoma ibisahamba, ihamba yodwa. Uthi waphela umhalaliso othi bayede, wasala umhalaliso othi uyingcwele. Uthi lamuza futhi izwi lathi yini lena ibonayo? Wathi ngibona lona enthenga uShembe useseledwa. Bathi hayi, useseledwa ngoba yena unguNkulunkulu wasezulwini. Oh hawu maNazaretha ingcwele. Sengibongile uNkulunkulu kulokho avuma ukuthi ngikusho namhlanje. Baba Nkosi yamakhosi, bewunginike umsebenzi wakho uba ngikwenze namhlanje. Ngikwenzile lokho engikwenzile, nalapha ngiphazame khona Nkosi ungithethelele. Uma ngenze kahle Nkosi ungibusise. Siyabonga amazwi amnandi esithole kumfundisi wenkosi. Inkosi zimbusise. Sizophetha inkonzo sabatha lasemini ngesihlabelelo sama-74 74. Siphela umshumayeli uZondi ukubasola ngaso sihlabelelo. Inkosi zimbusise.
Good.